11. Ya. Iminyango kahulumeni siyeza ke manje ekhaya labafundi. Imoto engaki 1 2 3 4 5 6 7. Wadonyisa uJesu madoda yakhumbule kibhiza mfowethu. Hey mfowethu. Bazalwane siyangena izimoto haleluya kade ngijima bazalwane haleluya inkosi ifikile bazalwane ekhayeni labafundi ya yo kade ngijima bazalwane haleluya Afanele vule ketengane. Bora, Uchale bunjani? ekhayeni labafundi Butle voya ngathola ngi-umbrella skis. Nazoke. Ebukhosini bukaNkulunkulu. Haleluya. So izimoto lezi zonke bazalwane. Fikile ekhayeni labafundi. Lahamba ivangeli bazalwane ithuba lokurepresent uJesu lokushumayela umbuso kaJesu Kristu. Haleluya. Fikile bazalwane amakhosi ezwe. Haleluya. Sambonga uJesu. Haleluya. Uthi uJesu ningakhathazeki bazalwane ukuthi nizothini phambi kwababusi kodwa umoya ongcwele uyena ozokhuluma bazalwane. Haleluya. Haleluya. Apho lapha bazalwane. So bazokhala phana sazi because abaningi bazalwane bazonela kodwa nje suka madoda. Inhlalo bafowethu. Inhlalo Kufanele pha? Hayi thatha nalezi ayingathini. Sifuna isihlalo bazalwane. Sihlala bazalwane baningi nje. Sicinga isihlalo. Siyabonga. Ha? Siyabonga. Nkosi. Siyabonga. La kubikwa khona. La kubikwa khona. La ungekho khona umuntu. Okay. Tubona abasazi sivangeli abaphathi befihlakalo abantu asile nenyama negazi haleluya kodwa silwa nemimoya yobumnyama ababusi kodwa siyanqoba haleluya siyanqoba njalo sambonga uJesu bazalwane balelo thuba lokweexpress abazalwane lokushumayela ivangeli leqiniso haleluya Measure yethu bazalwane ufila kanjani ababusi bomhlaba bafile namhlanje ufila kanjani ngiyamangala nje bengame-expectanga kodwa nje hayi ngokuthi uJesu singabasaba bobulala inyama futhi wangithembe sathi ngekashinge kasilahle nje sukuba ngabantu abanjengami nabo nje badinga ubusa kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Bala.
Lana sonke sabizwe esekhaya labafundi ukuthi sisondele lana phambi kwababusi. Haleluya, ngenhlonipho egameni lika Jesu Kristu. Udaba lenkonzo nebandla lusabalale ngendlela eyisimanga kuma social media. Wonke umuntu ube nayo interest yokuzofisa ukwazi nokuqonda ukuthi kuqhutshwa ngaluphi uhlelo enkonzweni kaBaba umfundisi uSibiya. So ngalo ndlela ke ngibese ngithintwa kama department ahlukahlukene emveni kokuvunyelwa kuBaba uSibiya ukuthi cha ufisa ukuza ngezo ukhululekile. Kwase kuba ukuthi ke uma ngabe lo muntu ke department noma eyihlelo elisemthethweni indlela ka idlula la kithi nezinduna ngeke vele suke eqonde nje kuBaba uSibiya esuka kwi department noma eyihlelo eliqondile. Kufanele nathi manje siqonde ukuza komuntu meza enkonzweni kuBaba uSibiya ngokuzofisa ukwazi noma yini afisa ukuyazi bese sifike sithi cha thina napho esikulethile befisa ukuzobona thina sesiyazi kodwa ngeke achazele thina ngoba thina sike sikwazi ukuchaza le ndaba. So ke namhlanje ngihamba ke ngacishe ngithi nama stakeholders cishe wonke ongasiwacabanga ukhona uhealth ngaphansi kaBaba uMageba nangoba uMageba eduze kwami umphathi wesibhedlela eMphumulo. Kukhona abehlelo labafundisi naba abafundisi bami bakhona ngicabanga ukuthi uma ngabe seba nezingxoxo ngomfundisi uSibiya nabo uyobe sekwazi ukwazi umfundisi bani bese kuba khona uDSD yabeze inhlala kahle ukhona nakhona futhi ukuthi obani abakhona bazothi uma bese bexoxa nabe besazi ukuthi obani abakhona. Ukhona uhealth ngokwe-clinic lethu abahambisana noBaba uMageba. Kukhona abaka-environment abaqhamuka elembeni bekhe ngibashiyayo. Kukhona ama-ward committees cishe umasipala wonke ngathulala namhlanje. Kukhona u-SAPS nawo oyuphume uma ngabe sihamba njenge-stakeholder sihlala kwi-hall nayo uzobheka ukuthi kulokho okwenziwayo ngakube konke kuhamba ngendlela yini. So ke namhlanje na-ke u-civil society ukhona ngaphakathi kwethu nawo futhi izinto ey'thinta umphakathi awusaleli. Yizo zonke-ke iy'nhlaka lezi khona abaqhamuka ka-transport nama-NPOs abosibahlenge ngazi noma irayi khona yini ama-social worker-ke kodwa ngazi ukuthi kuphume lonke ithimba namhlanje u-CDW ukhona uqhamuka kaCocta noCocta ukhona. So-ke owethu-ke thina njengobuholi obungaphakathi akukuningi kakhulu mfundisi uSibiya nebandla esizokusho kusuke sekukudlulisa siyibhande lokudlulisa abasemthethweni abaqhamuka ngokwayinhlaka kahulumeni abafisa ukuzoxoxisana noSibiya sidlulise sithi nakho njengoba sibonile nje sasho ukuthi Baba uSibiya engathi khona abafisa ukuza bezobona bafisa ukuza bezoxoxa nebandla bafisa ukuza bezoxoxa nabantu. So-ke lama department-ke wonke akhona-ke namhlanje ukuzothatha indima yawo efuna ukuthi achazeleke ngendlela umuntu ehambisana ne-department aqhamuka kiyo. So kusho ukuthi ngamanye amazwi-ke thina-ke sesiyisandla nje bafike behlalela sidlulisele ekhaya lokuphila bathole incazelo abayitholayo bephuma makufika abanye futhi uma ngabe nje kuwukuthi labo bantu bawuhlelo olufomali ngokahulumeni indlela iyodlula kithi ney'nduna lozo sikufonele khona abezayo. Besizoba-ke nenkosi yesizwe uMpangazitha. Inkosi yesizwe yabe-ke seyithatha indlela nje kodwa nibikade lale yazi ukuthi ivukiza ngapha esicela-ke uNdunankulu ukuthi uNdunankulu makeze ngenhlanhla uNdunankulu-ke sesike saba naye asinakho-ke thina okuningi umfundisi uSibiya esizobe sikubuza okusho ukuthi indlela abayihlele ngayo abakhona okusho ukuthi uzoba nama-session mhlawumbe ahlukahlukene ama-session nabefundisi ama-session nabezempilo ama-session no-DSD. U-DSD-ke wona uma kukhona nawo okuthinta wona uzocela lelo thimba ubona ukuthi leli ngathi libhilonga kuwona uxoxe nalo. Abefundisi ngokunjalo ngicathi abafundisi kakhulukazi-ke bazobe benawe Baba uSibiya nithathana through thina sisebafishane-ke enkonzweni nizobe nikhuluma ulimi leli enilazi kahle-ke enisiholayo kini thina silandela ngemuva kanjalo no-health uzokwenza okufanayo. Mhlawumbe ngalawo mazwi-ke Baba uSibiya
ngifisa ukuthi samukeleke noma samukelekile phakathi kwegceke engilibizi ngekhala likaSibili, ikhaya laseZulwini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh Nkosi sami. Siyafisa ukuthi samukeleke bese inhlelo bonke ubanikeza ithuba ukuthi bazoqala kabamise kanjani. Mhlambe ngizonikeza ozomela uhead ukuthi bona bafisa ukwenza i-session nobani. Yes, ufuna i-session nobani ukuze ukuthi kuyabuyela nje unikeze instruction ebandleni ukuthi cha-ke abawe lolu hlobo abadingakala abeze ngala abadingakala abeze ngala, kodwa-ke ngeke ngingakunikeza ithuba njengenhloko yegceke bese kuba-ke sebandleni ukuthi-ke iphefumule bese samukela bese liyaqhubeka kuhle. Ngokuyithoba ngiyabingelela iminyango yonke kahulumeni ngokwehlukana kwayo, abaphathi bonke ukubamba isikhathi ngokwekhundla zabo, inceku zenkosi zonke ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Cha baba ukhansela, siyabonga kakhulu baba, namukelekile kakhulu. Usungaqhubeka umsebenzi baba, siyabonga. Sizocela ke njengoba bengishilo ama department ahlukene i-faith based abefundisi bazosho ukuthi bona bazocela ukuba ne-session labo bani kwi-session yabo bese sihlelela ubaba uSibiya. Abaka-DSD bazosho bacela i-session nobani bese sihlelela ubaba uSibiya. U-SAPS uzosho ukuthi ucela i-session nobani bese sihlelela uhead kanjalo kanjalo. Cela nje ukuqala mhlambe eduze kwami ngobaba uMageba umphathi wesibhedlela umphumulo ukuthi simnikeze ithuba yena uzosho ukuthi ufisa ukuba ne-session nabaphi bese ehlela ngoba alukho uhlobo olungekho ngaphansi kababa uSibiya. Alukho olungekho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabingelela abazalwane. Hallelujah. Sibingelele nehambeni zonke sihamba nazo njengamanje ukuza ekhaya laseZulwini. Amen. Ngiyathanda legama lekhaya laseZulwini. Hallelujah. Cha mina ebengizokusho bengizokucela babu Sibiya ukuthi siyazi ke kodwa ukuthi nanoma sikholwa ukuthi siye ezulwini, kodwa ke siphila emhlabeni, siphila ezweni elibizwa ngeSouth Africa eliphethwe ngeconstitution, umthetho sisekelo okumthetho ongaphezulu kwayo yonke imithetho engaba khona ephethe izwe. Akekho ke umuntu ongaphezulu kweconstitution ngoba ngisho nopresident akekho ngaphezulu kweconstitution. Thina njengoba sila njengeminyango siyafisa ukuthi njengoba size ngokwemsebenzi yethu protectwe yiconstitution omthetho omkhulu wase South Africa, siyathanda ukuthi senze umsebenzi ngaleyo ndlela leyo. Ngoba thina phela size ngokwenyama, size ngokwasemhlabeni, ake ngibeke kanjalo. eSouth Africa siphethwe yiconstitution ukuthi sisebenze ngaleyo ndlela leyo. Thina ke njengoba size la sinenhloso ezithize esizoza nazo ngendlela nathi esithunywe ngayo eminyangweni esiqhamuka kuyona. La ngizoqala khona ke nje ukuthi sizocela ukuthi sibone abantwana nje bonke abakhona, siyacela ukuthi sibabone. Sicela ukuthi nisibekele bona eceleni nabazali babo. Siyafisa futhi ukuthi sazi abantwana abanabazali nabangenabo abazali. Sizocela nje sihlukanisele bona. uDSD uzobajoyina nama-social worker abajoyine, no-Department of Health kanjalo abajoyine. Bese kuthi-ke mina kwiside lami futhi ka-head njengodokotela, njengomphathi, kusho ukuthi ngiphethe ezempilo nje la kwamaphumulo, amaklinikhi nesibhedlela konke kuphethwe yimina. Ngakho ngisebenzisa lelo gunya lelo, nami ngizoba nesikhathi ne-session engizoba nayo nomfundisi uSibiya. Okuwukuthi-ke uzoba ne-session nami aphinde futhi abe ne-session
nabaholi bakalizwe, abafundisi bethu abahloniphekile esinabo la ngaphakathi. Mina kwisayidi lami ilokho engingakusho, mhlawumbe ngicela ukuthi emva kwaloko ngicela ukapteni alandele. Ngizonikeza u-SAPS asho yena ukuthi ufisa ukuba neseshini nababa. Amen. Ngicabanga ukuthi siyezwa bazalwane. Sebe ready omama bengane. Bangakuphi nezingane zabo. Senithathile ingane. All right. So social development angithi. Ngoba ngicabanga ukuthi uhlangene u-social development no-health bazoba sesigungwini esisodwa. Bese kuba u-environment uze nawo usho ufisa ukuthola ngakuphi. Amen. Yeah, thina ngesekenda environmental health ezempilo nenhlanzeko kuyahambisana. So siyabona igceke lihlanzekile impela. So besingakuthokozela ukubona nangaphakathi endlini abantu labahlala khona. Sithola umuntu nje uyena sizohamba naye igceke, sibheka ama-toilet, sithole ukuthi amanzi asebenzisayo anjani, nje sibheke isimo ngaphakathi. Mesingathola nenamba mhlawumbe yabahlala kulezi zindlu bese behlala khona ukuthi bangakanani. Kodwa uzosilekelela lona okuyena esihamba naye. Okuningi sokuxoxa naye. Akekho engibashiyayo Nduna bekunikeza wena ithuba sokukhuluma ngesayidini lakho lomkhandlu ukuthi wena kukhona ofisa nawe ukuthi ukuxoxa direct noma sesiyeseze sasizobona nje kodwa sesidluliseleleke ngama-department apha ahlukahlukene. Mina ukudlulisa ngesandla nje ngibeke enkonzweni bese ama-department ayixoxeleni nomfundisi makukhona okukhona nawe ngasemkhandlweni okuphathisiwe. Mhlawumbe bengizothi singagcini ngayo ubaba uNduna khona ezobe sephethe. Nathi siphawule. Oh yes, ngikhohlwa ibandla. Usuke wakhuluma bageba ukuthi hayi ebandleni akele size siyabonga kakhulu cishe bese sixoxile nobaba uSotobe ubaba uSibiya inceke kaNkulunkulu sesibingelelene sesiyazana naye. Cishe nje mina okwami ngifuna ukucacisa nje ukuthi akukuningi okwethu ukuthi ubaba uSotobe ake sidodise ukuthi umbono wakhe ngebandla kanjalo bese siyaxoxa senzele ukuthi siqonde naseminyangweni ethile lesibuzwa khona sikwazi ukuba nempendulo kahle ukuthi hayi ibandla lisebenza kanje liphila kanje lihamba kanje thina okwethu nje ukunderstanda bese ngicela ukuthi ubaba uSotobe angazi ukuthi liphi ithimba athole nalo umbono umphongolo noma imbanisa nabantu abanye yabona asikwazi ukuyikhuluma kanje sihlangane